Ungelovi uyena oqhatha abaculi noma uyena-ke ogcine enza umcimbi wakho ukuthi wonakale. Sawubona kuphi nakuphi ofunye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela beni Mathenda Gcokza into mzomqama namehla kabanye bakamona mali wazi. Ngana wethu ngabe usubulo lokuqala lanicotha nzobulungelo press subscribe button share pin comment wenza sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka video ize kuwena straight noma mase kufaka video idingayo ize kuwena. Ngani wethu okay umfowabo Mapholoba uveze ezinye noma ke obunye umnyoninco obekuyikhona obekungawususa umsindo engeke futhi kuphinde kuwususe ngoba uthena Ungelovi kungcona abuyisa system endala uzokhumbula ukuthi kudala bekuvotwa ngokuthi umlandeli athenga ithikithi ebese libhala igama leqhawe lakhe afika lishuthe eboxini leqhawe lakhe ebese kubala induna zabalandeli ebese kuhamba kuyena sekulethwa umuntu okuyena owinile ngokwabalandeli. Lokho bekwenza ukuthi umsebenzi wakho ube lula kakhulu njengoba ke nezithatha lekhansela bengeke mhlambe igcine isusala umsindo kangaka. Ngiyazi ukuthi umntwana esekhaya mangabe khuluma mina angeke uzokukholwa konke kodwa uzolindela ukuthi noGay azayifaka uvo lakhe. Kodwa ke ngikuphathele ivideo lakho noGay echaza ukuthi bekuvotwa kanjani kanti iyiphi indlela futhi engenza ukuthi kube lula yini indaba kungaba lula mangabe kungenzeka kanjani. Umntwana esekhaya bamana ivideo yakhe ke uGay echaza mayelana nalolu daba. Umtshengiseni uwinile uhlula umjikijelo ngagcina ngalowo nyaka. Mina bengathi Ungelovi ngoba ikhuphuka nezakho ibrand yakhona nangendlela ikhandeke ngayo le competition kahle kahle into okuyona ehamba phambili noma okuyinhloko lomcimbi ikhuphuka nezakho ukuthi njengoba kuthiwa khuphuka nezakho woza nabo balandeli bakhe emcimbini sibone ukuthi ubani ofike nabalandeli abaningi. Inhloko yomcimbi leyo bengathi mina Ungelovi akabuyele kule yandlela yakudala ayenza ngayo ngoba le yokuthi kubo yena ozokhipha ama result izogcina imbulalela umcimbi. Le yokuthi kubo yena owaziwe ukuthi ubani owinile izogcina imbulalela imicimbi. Le yokuthi kubo yena oyibalelayo izombulalela umcimbi. Akaqhubeke ngale yandlela yakudala ukuthi umuntu othenga ithikithi okungcono ebe nento ayithi umuntu mangabe ukuthi bawu4 baba ku competition noma bawu6 ubani uno A uno B uno C. Ethikithini lakho mongena esangweni mongabe ufuna ukuvotela uthwasa lekhansela ubhala uB uliphonse eboxini lapha esangweni enze njengoba yenza kuqaleni kube yibona abalandeli abayigadelayo ibhokisi kube yibona futhi abalandeli abayibalelayo yena engangeni yabo ngoba vele ithikithi bazolithenga egcineni umuntu akathatha ithikithi ebhale ithikithi noma igama ke leqhawe lakhe ebese kuthathwa lawo mathikithi wonke ehambe yobala abalwa yibona abalandeli njengoba kusuke kuvotwa nje okhethweni beyibalele behlangene kube yibona futhi abazomemezela umuntu owile njengoba wayenze kuqaleni ngoba ngampela umbulalela umcimbi yena yedwa ozoqhamuka esazi ukuthi kwenzakaleni noma kubanwe kanjani. Bengasho kanjalo mina ngithi akayibuyisele nje kule nto kule yandlela yakudala engicabanga ukuthi abalandeli babe ngenankinga nayo. Wayebeka lapho Mapholoba izingikhumbuza ngisazi bokuyi competition yani le ngesikhathi silapho kuyimpucuzeko bekunamabhokisi ibhokisi liyabhalwa ngaphandle ukuthi Khuzani liyabhalwa ukuthi Mthandeni liyabhalwa ukuthi Thosele lekhansela mawufika kukhona induna zawaMthandeni kukhona induna thina sike sayenza kumbuso wamagciko ngicabanga kwakuyi-event ya-MTN lapho khona ubahubhe lo ukhuzani wawena khona.